We mama lalela la into kumele uyazi ukuthi mina indoda lapha ekhaya likababa. Futhi yonke into izohamba ngendlela yami. Awukwazi ukuthi wena wathatha indoda uyifaka emagcekeni akithi. Lokho kuyokwenzeka ngifile. Ngeke ukubone lokho. Sekwenzekile-ke wena sekufuna ukuthi u-understand njengoba nami ngiya-understand ukuthi usuwaletha omunye umama emva kwami ekubeni sasikhulumile. Iy'thembiso zethu wathi akekho omunye umuntu ozofika. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesisiqephu esisikhipha izimfihlo nehlelo noLungstar. Namhlanje bashelo udadewethu othi kunemfihlo afisa ukuyidalula kumnyeni wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya. Ngiphuma kwaMashu. Uphuma kwaMashu Sinqawini. Ubekwa yini la namhlanje? Namhlanje ngithanda uzoconfessa kumnyeni wami. Umnyeni wakho? Yebo. Na 15 years sindawonye. 15 years enishadile? Yebo. Imaki, why ufuna ukuzoconfessa ko-Black Life TV umuntu osushade naye iminyaka emingaka? Iyangisinda le ndaba uma kumele ngimtshele mina. Iyakusinda? Yebo. Umnyeni wakho siqale ngaye umuntu onjani? Hayi umuntu u-understandayo noma kukhona lokho kodwa nje ngicabanga ukuthi le ndaba uzoyithatha kahle. Uzoyithatha kahle? Yebo. Okay. Unjani umshado wakho? Ngishade esithenjini umshado wami u-right. Kodwa-ke uyazazi zikhona nalokho kuba khona esithenjini okunzimanyana. So wena unkosikazi wokuqala? No, ngowesibili. Owesibili? Yebo. Okay. So unamakhosikazi amangaki? Sibathathu. Nibathathu? Wena ukupha nendawo? Yebo, ngiphathe indawo. Oh, okay. So manje sekuqhamuka iy'mfihlo kulo 15 years? Sekuqhamuka iy'mfihlo kulo 15 years. Iqalaphi imfihlo? Imfihlo iqala ukuthi ngangifungile nami ukuthi ngizobhekana nobaba iy'nsuku zami zonke. Okay. Then wagcina ubaba wangilamanisa nami. Oh, so wawucanga ukuthi unamba ncino wena? Wayisho njalo ukuthi ngu-number 2 akasekho omunye unkosikazi ayomthatha. Ayomthatha ngaphandle kwakho? Yebo. Kwakufila kanjani unkosikazi wokuqala kufika wena? Nakuyena kwakunzima kodwa-ke ngicabanga ukuthi saze safika ekushadeni kwakuvume yena. Unkosikazi wesibili wokuqala? Because mina lo ngilamayo ngangivutha nje ngangingafuni ukuthi angene. Ongafuni angene? Wayithembisile ukuthi uyagcina ngawo? Ngibambe ukuthi yena ushilo ukuthi mina ngiyokugcina. Manje wena uyavuma uyolama abanye kodwa niyofuna ukulamaniswa? Uyena obasuke bathi ngokugcina. Okay. Ukuba kashongo angizo-understand because impilo yesithembu ngiyayazi. Uyayazi, oh uyayi-understand. So manje-ke lo kulamayo inkinga iqale yakhathulanywe lo munye? Yebo. Okay, yini inkinga? Inkinga ngabona ukuthi mase kufika yena lo uyiqanda ngakho konke. Then nami ngaze ngaphuma-ke ngathi ngiyayitshontshela ngagcina sengikhetha. Hey, untshontsha kanjani? Mangazona iy'nsuku zakho wena uyaphuma uya kwenye indawo? Yebo. So ubulala nabo bowu-2? Yebo. So inhloso yakho namhlanje ngokuthi ufuna ukukhuluma nomnyeni wakho imfihlo yini inhloso yakho? Inhloso yami ukuthi nami ngimcela ukuthi sengicela nami angene esithembini sami naye. Amen. Nawe ufuna ukuba nesithembu? Yebo. Okay, angisazi-ke. Sesifazane? Sesifazane. Hayi sikhona. So manje uzoshaya ngesithembu naye abe nesithembu ngala? Yebo kunjani. Angixoxele ngaleli soka leli esilikuhlanyise uzofuna isithembu. Nihlanganephi? Sihlangane ke-restaurant. Yes. Ubhuti wangicela ukuthi hayi saxoxa kamnandi ngambona ukuthi nangokoko wami wangempela. Wabona ukuthi ungakha naye? Yes, ngabona ukuthi singakhumuzi ngoba akayikhulumi nje indaba eziningi. Yimina imama. Akekho omunye umuntu. So manje-ke lesi sithembu sakho-ke sizosebenza kanjani ngoba phela ubhuti fanele alobole uphinde ubize isibongo sangale. Uzoyibiza kanjani lezi zibongo zo2? Ziyabizwa. So okay, angeke ngize ngisisho isibongo sakho. So mawushadele kaMthethwa ubhuti wakwaZondi, shuthi usuzoba uMthethwa Zondi. Injalo nje. Uzolobola phi-ke ubhuti lo wesibili? Uzolobola phela kuyena umyeni mama. Uzolobola kumyeni wakho? Yebo. Uhlale phi wena? Lokho sokuxoxa mase isikhathi. Yonke into inesikhathi, sofika isikhathi ukuthi sifike lapho. Ngoba manje ngisafuna ukuthi ngiqale ngimconfessele ukuthi sekhona isimo esikanje.
ngimuzwe ukuthi uthini. Senzana neminyaka emingaki-ke nomyeni wakho sibili? My husband to beat 4 years. 4 years, kulo 15 years. Yeah. Okay, so yena uyazi ukuthi usesithenjini? Ngamtshela ubhuti uyazi. Uyazi usesithenjini? Ngoba ethi ufuna ukukulobola nishade, akanalo ithemba lokuthi uzodivorca ngala mase uyashada ngakuyena. Akunalo-ke lelo themba yena uyitshela nje. Yena uyitshela ukuthi unalo ithemba, uyitshela ukuthi ngizodivorca. Yeah. Ngithathile. Mina kahle kahle ubaba naye ngifuna ukumzwisa lo poison lo medicine wakhe ukuthi ubuhlungu kangakanani. So i-payback le? Ake sisho. Kodwa-ke ile ihamba nothando ngoba ngiyamthanda umuntu wami. Ubaba yena usamthanda? Not per se, kodwa but kuningi. So manje-ke ngoba kukhona lo bhuti for the past 4 years, umyeni wakhe akaze asole nje ukuthi-ke nangathi khona umuntu obuya angena esibayeni sami? Ayithi akakwazi ukusola ngoba kunabantu abawu-2. Number 1 no number 3. Because mina ngu-number 2. Of which ngikhona ngingekho. Oh, so kuyazwela kwena. Isikhathi sami angisitholi. Oh. So ngalesikhathi naye lapha eKhathlisha nalabo abanye nami ngabona ukuthi okay ake ngenze kanje. UKhathlisha. Pho manje why ungaqhubeki nophisanyana eceleni ubuqhubeka nowakho umshado? Inkinga isikutheni lo wami manje ufuna ukwenza izinto ngendlela, ufuna ukulobola. So into ezophisa ayikwazi ukwenzeka manje kufuneke ulobola. Pho why ungadivorce-ke la umyeni wakho? Uzokotiza apho wena. Makwenzeka God forbid kushona oyedwa wabo, uzofaka inzila kaba. Lokho sokubona ngesikhathi mase kwenzeka nami ngifuna esami isithembu. Na ufuna esakhe isithembu. Ubaba unesakhe isithembu. Hayi, nayizolo babukele emakhaya uthi usisi-ke nayo icele esakhe isithembu ngoba nobaba unesithembu sakhe. Asimfanele baba sekhaya simuze ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Usu-ready ukukhuluma nobaba wasekhaya? Yebo. Hello? Sawubona bhuti, njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka-Black Life TV. Ngingakwazi ukukhuluma nawe? Yebo sisi singakhuluma. Ngiyabonga. La ka-Black Life TV ngihleli nonkosikazi wakho wesibili. Kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Uthi usacela ukukhuluma nawe? Elungile sisi ngamnezi fona. Ngiyabonga. Cela ubambe kanje. Sawubona baba njani? Ngiyaphila mama njani? Iphendule. Ngazali wena. Sosuka TV njengoba yini endaweni ye-TV manje. Nje baba bengithanda ukukhuluma nawe kunemfihlo engithanda ukuthi sixoxisane nayo. Ingakho ngilethela ka-Black Life TV. Ngiyakuzwa mama kodwa-ke bongeke ukuthi ngampela ngabe uyixoxa nami ngisekhaya bakhetha ukuya ka-TV. Bengingenawo amandla okubhekana nawe. So ngase ngiyabona ukuthi angize la ngizokwazi ukuthola khona isibindi sokuthi sibe Lungile mama wakhuluma ngilalela. Ngithi baba la kunenkinga engibhekene nayo. Angisakho happy baba indlela yethu siphila ngayo ekhaya. So-ke Mana-ke mama mawuthi indlela esiphila ngayo ekhaya osekwephi ngayo usho ukuthi mhlambe khona into engayenzi noma usho ngendlela nje okuyona isimo sasekhaya. Njengoba isimo sasekhaya futhi nawe ugcine uyindoda ebhizi, gcina mina esami isikhathi esanele ngingasitholi ngihlezi ngi-understand-iswa. Uzwa mama, so ngikhala ngani lokho mama njengoba ngibhizi phela ngizama khona ukuthi lapha ekhaya kulale kudliwe ngiyakwazi ukuthi baningi. Hayi phela i-choice yakho baba ukuthi sibe baningi futhi sonke siyakuletha izinto phezu kwetafula. So ngithi since wena baba unesithembu sakho sengilanyiwe nami bengithanda ukufaka kwesami isithembu. Ngikhuluma nje. Hayi shuthi ngiyalingwa angikuzwa kahle mama ukuthi njengoba nginesithembu kunjani? Yebo. Nami ngikufaka kwesami isithembu baba.
ufake kwesakhe isithembu. Yebo. Awuchaze mama, uyangithithisa manje ngempela ngikuzwa angikutholi kahle. Yilokho nje ngikusho ukuthi and nomuntu ukhona baba. So ingakho sengithi ngoba sesinaminyaka ewu-4 nalo muntu ngcono indaba ngiyibuyise ize kuwena manje. Angikuzwa kahle mama, usho ukuthi uzothatha indoda uyifake emagcekeni asekhaya. Uyabona-ke uma usho leyo nto leyo lokho ngeke uze kwenzeke ngikhona. Ikhona baba indoda already. We mama lalela la, into kumele uyazi ukuthi mina indoda lapha ekhaya likababa. Futhi yonke into izohamba ngendlela yami. Awukwazi ukuthi wena wathatha indoda uyifake emagcekeni akithi. Lokho kuyokwenzeka ngifile. Ngeke ukubone lokho. Sekwenzekile-ke wena sekufuna ukuthi u-understand njengoba nami ngiya-understand ukuthi usuwaletha omunye umama emva kwami ekubeni sasikhulumile. Iy'thembiso zethu wathi akekho omunye umuntu ozofika. Into-ke okumele uyazi-ke mama, yabo njengoba lapha ekhaya ngamakhosikazi neganeni. Awukwazi ukuthatha enye indoda uyifake egcekeni lasekhaya. Leyo ndoda sizokwenza njani? Izogana nawe lapha noma izogana nobabili. Layithi uzolobola kwena. Leyo nto ngeke ziyenzeke yokwenzeka ngifile. Into nje ongangisiza ngayo mama njengoba usu-decide okusho ukuthi ungathatha wonke amasakana akho lapha uphuma uphele leliya khaya ngoba leliya khaya kwenzeka intando yami. Mina kuphela naleyo mvumo yokwenza lokho. Wena baba uyosithatha kuzobe nini abafazi? Sengikhathele phela nami manje. Uyabona mama lokho kumina. Uma ngingakanelisekile nje kulezi ngane engiyiphilayo ukuthi lokho engibathathile nje akekho noyedwa umfazi kulabo abakhona lapha ekhaya onelungelo lokuthi athathe indoda ayilethe lapha egcekeni. Lokho ngeke kuze kwenzeke, kuyokwenzeka ngifile. Kodwa-ke mama uma ukuthi udicayidile njengamanje ayikulungile, wathatha izinto zakho uhambe lapha ekhaya. Ngifuna ukuzwa lutho nje, sobiza umndeni wakho wonke ngokutshela ukuthi usudicayidile. Awufuni ukuzwa lutho, mina ngezwa. Awukwazi phela ukungilawula ukuthi wena wezwa lapha yimina inhloko yalowa muzi. So yonke into izokwenzeka ngendlela yami. Angizwa nami le ndlela ile nto esengikutshela yona iyona ezokwenzeka. Lokho usukusho wena ukuthi ngithatha imithwalo yami. Uyazi ukuthi mina uma ngithatha imithwalo yami kuningi engizophuma nakho. Uyabona mama laphana njengoba isinqumo uyithathele wena ukuthi ufuna ukwenza kanjeni. Lokhu ngimthathe ngamakhosikazi ngangivele ngidicayidile ukuthi sizophila kanjani lapha ekhaya. Uma usuthatha isinqumo uzohamba nje uzophuma wena nalezi ngubo egqokile. Okunye akukho nokodwa kumele ukuthinte kulawa magceke lapha. Kanjani? Ngoba kulaba bafazi bakho. Imina ngedwa engisebenzayo bonke laba abawuthuba ama-housewives. Kodwa futhi still mina engiletha imali nami kanye nawe. Imina engingahlonishwa. Kulungile mama, kuyacaca ngokusobala ukuthi le mali okuyiletha lapha ekhaya uthi uyazama uyithola kuye lo muntu. Sengibone kahle-ke mama, kusho ukuthi leliya khaya awusadingeki ngoba nakho suney'nqumo ey'thathile. Hayi-ke lokho ngikushayo uma ungakuzwa-ke kusho ukuthi-ke sungayiqhubeza indaba iye emndenini. Okubalulekile ukuthi mina ngizizwa kanjani. Uyabona mama lapho khona ngicela usuke njengamanje uzothatha izinto zakho uphume uphele kulamagceke asekhaya. Ayikho neyodwa into engisafuna ukuyizwa ephuma kuwena uma usaqhubeka naleyo nto. Hawu mina ngiyakulalela. It's been 2 months ungeze kweyami indlu. Udila no-1 udila no-number 3 lo wakho umthanda kakhulu. Lo ongasebenzi. Uyabona mama isikhathi sokukhuluma ngisenaso sesiqophisane kakhulu ngathi manje sesingamadoda sobabili. Ngithe uzothatha izinto zakho uphuma uphele kulamagceke asekhaya. Ayisekho into engizokhuluma nawe. Bye-bye. Waze wa-early bokuvalelisa. Hayi usheshile-ke baba ukuvalelisa. Mina ngiyakubekezelela konke izinto ozenzayo. Ngiyavele yavala sisi indoda. Ubulindele ukuthi yena athini wena? Kodwa hayi ukuthi angidrophile ifoni. Bengasho ngenye indlela kodwa liyade seyisho yemndeni ukuthi kuzobizwa imndeni. Yes, bengi-understand. Kodwa hayi ukuthi angidrophile ikhona. But angithi uya-understand ukuthi ngaye ngoba esho ukuthi yena kuphela nelingelo ukuthi athathe. Manje ngathi senamadoda noba u2 emzini wakhe. Njengamanje enangase ngiqhubeke ngikhulume lo kuzobe ngazi ukuthi umndeni wami ngivuswe ngihlinzele obaleni because ngizokuthi nje half kancane umama lo qala akasebenzi. Since engasebenzi ayikho into angayitholi nje. Uyena ophethe, uyena odrive ubaba. Ngakho konke kube unumber 3. Naye futhi ayikho into ayilethayo ekhaya. Yo.
Hayi, asithembe kodwa ukuthi nizoyithola ukuthi-ke na indlela yokuthi niye phambili. Indlela yaphambili ukuthi kubize umndeni njengoba eseyishile Mase ubeka unumber 2. Hey, mase nami-ke ngoba esami isithembu simile nami sikhona. Nyaweza amakhosikazi ey'nsuku zokugcina. Uthi naye ufuna esakhe isithembu simile ukuthi ubaba uyanyakaza noma akanyakazi. Uthi esakhe simile naso isithembu. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.